imali enkulu ukwedlula bonke abanye omasipala esesifake lapha kwaNongoma, ngoba amanzi esiwalanda eJozini eMkhanyakude siwathatha eMkhanyakude aqhamuka ngoMandlakazi. Ukuze amanzi ethu asabalale kufanele senze isiqiniseko sokuthi siwalanda ngendlela efanele eJozini Dam. Ngakho-ke amamiliyoni ngamamiliyoni siwafaka kwingqala sizinda yokulanda amanzi eJozini. Njengamanje sakha ibridge elizokweqa umgwaqo omkhulu N2 azoletha amanzi la. Njengamanje lelo bridge liku-60% ngendlela elishesha ngakhona ukuthi liphele. Silethe ipayipi elikhulu lamanzi la esizowathumela khona ethangweni lethu esilakhe phezulu kwaMandlakazi. La khona onke amapayipi azophuma esengena emakhaya ukuze abantu bakwaNongoma bathola amanzi. Yikho nibona sengathi thina esikude uma uya ngaSolundi sisenenkinga yokucosha amanzi, yingoba amanzi sisawakhuphula phansi eMkhanyakude siwaletha kwaNongoma ngoba asinaso isizinda thina lapha eZululand samanzi. Uma gogo nawe mkhulu ekhaya kwakho ungenaso isiphongolo sokuthi uma uthenga isaka lempuphu, impuphu uyithele esiphongolweni bese ude ukhake uyopheka. Lesi siphongolo sibizwa ngokuthi isizinda sempuphu. Ubona kusi isizinda sempuphu ukuthi impuphu yakho ingakanani. Mawubona ukuthi sinciphile bese uyahamba edolobheni uyothenga impuphu uyayethayisela. Kodwa thina lapha eZululand asinawo amadamu, sisebenzisa amanzi emgodi lokho kuthiwa ngama-boreholes. Awukwazi ukubona ukuthi amanzi angakanani. Ubona ngoba amanzi engasaphumi, ngoba uma kusebusika amanzi ayehla awasondele emhlabathini bese injini zethu zigaya umoya bese impompi lezeni nazo zingabe isasebenza. Ngesikhathi injini noma iphampa umoya iyafa injini noma iphampa amanzi angabe saphuma. Yizi inkinga esizoyibika kini ukuthi sibhekana nazo. Kodwa ezinye sibhekana nazo sibhekana ngenxa yabantu abasuke begqoka izikipa zenza amaqembu ezepolitiki athi amaqembu abo engasawinanga bese beyayikhumula izikipa bese beyibiza ngomphakathi bese behambe bebhikishane bevala imigwaqo. Amaqoki lawo.